Sanibonani and welcome to Wisdom X Maziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing and sharing light for the world to become better. On today's video, I want to teach on isithunywa sezulu. Okanye should I just say izithunywa zezulu? Isithunywa, like I said in my previous videos, umoya ohlambulukile, ongcwele, oyi-messenger. Amen. Hallelujah. So I'm making this video so that people can understand. Zonke izithunywa zokukhanya zivela emazulwini. Zonke izithunywa zivela emazulwini. And izithunywa nezithunywa ziyahluka-ke manje, kune hierarchy, kunama levels when it comes to izithunywa. So but I just want us to focus on izithunywa zezulu, to be specific, those that are chosen, because of sonke we come from the heavens, but kithi sonke sinezithunywa, kunalaba who are chosen, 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 chosen by God. Wonke umuntu uqubuka emazulwini, but there are those specific ones that are chosen. So let's start. Uma uhamba nesithunywa sezulu, uma uphethwe yisona isithunywa sezulu, iy'ngubo zakho lezo ozigqokayo, they will have a cross, they might not have a cross. Amabhayi, noma unawo amabhayi, you don't have to wear them. Amabhayi akusiyinto oyembathayo njengomuntu ohamba nengilosi nesithunywa sezulu. Awumbathi amabhayi, amabhayi awuwambathi. Isithunywa ke leso esezulu. Amabhayi uyaba nawo, kodwa they are not for you ukuthi uwagqoke, uwambathe, cha. They give you impahla yakho, they give you impahla ekumele uzirepresente ngayo, because of you have a position, you have a role ezulwini. Kukhona abagqoka all white, kukhona abagqoka black and white, kukhona abagqoka, recently I saw someone ogqoke, it was like gold. But it's there in the Bible where you are told about the 24 elders who are wearing ama-regalias wabo ahlukile, a-different. So kuzoya ngeposition, ngelevel okuyona, ngoba njengoba uhamba naso isithunywa sezulu, angifuni uqamba, your awakening icala kancane kancane kancane. Uzozibona usemanzini, uzozibona undiza, uzozibona in different spaces. As your awakening is starting, they will show you what you need to wear. They will give you different iphika if kumele ukuthi ube neyiphika. Kodwa ekugcineni, when you have to fully take up your position, it depends ukuthi what is your position wena emazulwini, yini uNkulunkulu akubizele yona la emhlabeni ukuthi uyenze. I'm gonna speak about people who are judges in the spirit. So uthole abagqoka white, abagqoka ublack and white. So uthola abantu bethuka bathi, "Yo, mina ngiphiwe isiphika esimnyama." Uthuka ukuthi lesi siphika esimnyama esane. Amandla lawo, amandla lawo. And everything that you are shown on your visions, everything that you are shown, that is for you. You pray about it. Yes, other people would want to consult about it. Yes, you can consult about it to umuntu omethembayo, kodwa into zamazulu ziyimfihlo. Uhambulelwa wena wedwa. Moving right along, moving right along. Isithunywa sezulu, bonke abantwana besithunywa, bonke abantwana abasebenzela ukukhanya, kumele ukuthi bavume ukuthi Jesus Christ is King. Kumele ukuthi uvume ukuthi Jesus Christ is King if really usebenzela ukukhanya, kanti futhi ingilosi yakho vele isithunywa sezulu. And nayi lento abantu ekumele, that's why ngithi we have different positions. Bakhona abantu abaney'thunywa, ngasho ngathi kunabantu iy'thunywa zabo zithunyelwe ekhaya, uzolungisa ngaphakathi kwekhaya lakho. Kunesithunywa esithunyelwe ngaphakathi kwe-community, kunesithunywa esithunyelwe ngaphakathi kwesizwe, la uNkulunkulu akuwambulela khona izinto ezenzakalayo emhlabeni. And njengoba kubonisa izinto ezenzakalayo emhlabeni, ufuna ukuthi ube yi-messenger yakhe, ukhanyisele abantu, ubonise abantu izinto ekumele ukuthi zenze. So we play different roles, we play different roles, and it's a journey, it's a journey. If you are destined to be a judge, uyazalwa namhlanje, kukhulunywe amazweni ukuthi lo mntwana uzoba yijaji, angeke vele uvuke kuthiwa sivele sewuyijaji. You are going to go through a process. But whatever that I'm telling you right now, I'm highlighting the things that you need to know. Mawumuntu wamaZulu playing a specific role emazulwini, I'm going to talk about judges. Some of us, we iphika zethu, some of us ingubo zethu, they don't have a cross, and that is for a reason. Like I said, even namabhayi, noma ungawaboniswa noma ungatshela ukuthi kumele ukuthi uwathole, they are there just for you to hang them, but eqinisweni you do not have to wear them because of ubizo lwakho luhlukile. Awuyisona isangoma. Amen, hallelujah. And another thing, we've got different tribes emazulwini. Like, we have different tribes, njengoba nala emhlabeni we have literally different tribes. So mawubona lamabhayi, mawubona, like, ngizoyenza example, nginenjeti. Le njeti engiyiphathayo, it represents amakhehla lawo engihamba nawo. It also represents that ingilosi yami iqubuke emanzini, lesi sithunywa samanzi. So it just tells, ngathini, it's what you have that represent who you are in the spirit. Ukuphi nendawo, where are your guides? Iy'ngilosi lezi ohamba nazo, ezikuphethe ohamba nazo, zona zikuphi, ziqubuka kuphi? Lengathini, ama-habitants wabo akuphi? Because of ngaphansi kwamanzi, emazulwini, ey'ntabeni, emiqolombeni, kuyahluka, kuyahluka, kuyahluka. So I hope this video helps you so that you identify as you continue with your journey, because of I believe uma isithunywa sakho isithunywa sezulu, as ngisho ukuthi if you have a role as a judge, you're not gonna wake up and just say, "Okay, I've awakened, then I'm going to be a judge." God is going to put you in different positions la emhlabeni. You're going to go through a lot of things, a lot of things that are tests, that are tests, that are tests for you to get to the position that you are destined for. Amen, haleluya. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Please feel free to drop your comments, like, share and do subscribe. So any questions you have, you drop them down in the comment section. Mwah.